Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyitshali kama kupastor weLittle Ngiflike. Inamba isense kuphela uma ngumlandeli. So ngale kusengiyafa ftamba makuphela. Awungu-WhatsApp ke nangepartner futhi yangifonela kule namba uma ngumlandeli. Uma ungeyena umlandeli wale channel inamba izibe. Sibeke usikhanyiso kumbi. Uthi kushona uphupha ufundzisa abangani bakho kanti yibo laba phasako kunawe. Akabingeleli lo muntu lo wekunene. Akabingeleli akaceli ngiyacela ukuthi sekujwayeze ukucela nokubingelela akukho okulahlekayo kumuntu ngokubingelela nokucela bani ukukhomba ukuthi uyakwazisa ukuthi ukhuluma nomuntu ufundisa abantu yiloko singakusho 1 ngokwesintu uma uphupha uthisha kuwuPaul uhluma ufundisa abantu lokho kusho ukuthi kungenzeka unobizo futhi uzoba ugobela ngokuhamba kwesikhathi ube nabantu ozobathwasisa. Okay, isintu. 2 ngokwenkolo uma uphupha uthisha uPaul uhle uma ufundisa abantu lungakhomba ukuthi kungenzeka unobizo nogcobo noma isiphiwo sokufundisa ngezwi nokuhola ibandla likaNkulunkulu. Timotheo wesibili chapter 2 verse 1 ngakho ke wena mntanami yiba namandla emseni kuKristu Jesu. Lokho kuzwile kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho ke kube kubantu abathembekileyo abazoba namandla okukufundisa nabanye. 3 kwesinye isikhathi uphupha uthisha kuPaul uhluma ufundisa abantu lingabe likhomba ukuthi kungenzeka ungumuntu ophiwe ulwazi namandla nenhlakanipho yokwethula izinkulumo ezakhayo noma ezivuselela abantu ithemba. Ngoba seRoma 15 verse 14 kepha nami ngokwami nganelisiwe ngani bazalwane bami ukuthi nginani igcwele ukuva nigcwalisiwe ngolwazi ngokwazi konke ninamandla futhi okuyalana. 4 yenzeka futhi uma uphupha uthisha kube uPaul uhluma ufundisa abantu olungakhomba ukuthi kungenzeka unawo lamandla obuholi futhi abantu bayazithakasela izinkulumo zakho ngoba ziqukethe isifundo isiqondiso noma izeluleko ezibalulekile. Deuteronomy 6 verse 7 uzawubafundisa ke uzawufundisa kuhle kubantwana bakho ukhulume ngawo uhlezi endlini yakho uzawufundisa kahle kubantwana bakho ukhulume ngawo nalapho uhlezi endlini yakho nalapho uhamba endleleni nalapho ulala nalapho uvuka la kukhulunywa ngomthetho ukuthi uzawufundisa. So kuPaul uhle vele uma ufundisa okay. It might be njengamanje you're not sure ukuthi unobizo une-calling yobungoma. You may not be sure ukuthi unobizo lokuba umfundisi kodwa into ezovela wena unobizo lokuba uthula inkulumo ezakhayo unevuselela abantu ithemba ngenzeka ukuboni noma umuntu nje uphiwe ukuthi mekhuluma abantu bemlalele ngoba unalo lwazi sabalalise abantu yabona kodwa into esuke mhlawumbe isezake. Siyabonga. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.